phela ngabe ngiqamba mangathi ngiyazi kodwa ngiyacabanga ukuthi ayikho into enzima ukuthi ube uwe nje bese abantu uma bengakufuni bazothi la bangakufuni. Uma ukuthi unogazi noma uyathandeka bazokuthanda. Manje nje ngingene lapha ngendlela yokuthi ngiyoba yimi ukuze ngiveze amakhono. So ngaleyo ndlela kwenzeke ngendlela uNkulunkulu afisa ngayo. Ungihambele phambili, ungihambele kuqala, ngalandela njengemvu mina yimi lo yabuke wena. Uyabo, so kuvele kwenza ngaleyo ndlela. So being the house, did you experience None. None, no challenges. My journey was smooth sailing. Whatever manje. I was never nominated. I never had any altercation with anyone. I was always in my corner. Okay, yeah. My initial thing was I wanted to survive for only 2 months. Ukuze ngikwazi ukuveza ikhono lami lokhetha nami lokwenza yonke le mdini wami nginikeza. Emva kwaloko noma kuthiwa ngivumile bengisazobonga into efanayo. So ukuze ngifike kwi-final, futhi ngifise kakhulu ngeviki yokugcina ukuthi awu ngoba phela vele sengilapha uNkulunkulu sami sungiwenisa ngoba sengilapha vele. Uyabo? Kodwa nje sizama ngeke ukuthi uma yonginika nje 2 months nje. Hayi ngiyakutshela Buma. Phakathi manje akuvele wangandisela wasilula zonke izandla ngokwethu. And then what did you learn more about yourself during the stay in the Big Brother house? Njengomuntu nje wonke umuntu ngaphambi kokuthi akhulume, you're supposed to calculate whatever you want to say. So I learned ukuthi I can calculate. You understand? So if I want to say something to you, I need to calculate and construct a sentence whereby I know what it's gonna land proper on you, and I also know to say what is the people are going to say. I think the three sides, my view, your view, and the people's view. So try by all means to calculate labantu bonke izohlala kahle. Uma ingahlali kahle bese uyalunga. Ngoba phela nawe umuntu namaphupho. Yeah, better boy. That one is very simple. Better boy. Honey, better, but we are. Yeah. And then take us back to that moment when Tendo Senhizia was taken out of the house. Take us through that moment. What you were going through. Take us through the emotions that you were feeling and going through at that time. Ngofuna ngikhande nakwi-TV futhi okwesibili. Ubuhlungu phela kodwa kwawukuthi ngokuhambile ngisawuphinde ngimbone ngaphandle kodwa kwakubuhlungu vele phela. Omuhle uyithwa into naye kuthiwa-ke awuthi semunqa kwamanje kodwa uzokuyibona. So kwafana naleyo nto. Ubuhlungu kubona, ubuhlungu kuvalelile. Yeah. And I'm looking forward to seeing her and continuing with the relationship. We'll talk. Yeah. Still on that. Umthatha. Ukwatile bani ngani kabani? So these guys are with some money, that you have did you have the plans and now they've changed? Hala ngikhuluma indlebe ngumbuhlebele futhi. Kahle hle. Ngisifune isikole lesambili. Uyayizwa manje leyo. Kodwa ngoba sengiphakathi. Angisale sengidedela phela uyabona. Kodwa inhloso yami into engenzela ukuthi ngize ngesikoleni phela ukuthi ngoba kumele ngiyofunda kodwa umthetho wami ngifuna vele ungena kuyindaba. Yabo ngangifuna imbobo yokuthi okay kuyangeneka kanti ngentaka nangu Big Brother baby ngethuba ngase ngidayi ngezandla zombili. Yeah. You guys, she basically took us through how you guys have to do this and they find things that I looked to, but you didn't. And now that it's the first time that you for having steered you and acting like in the way that she did in making the decision which I'm going to be. You see, the nice thing is she was supposed to be an actor herself. She's the best actor herself and she's beautiful. So, I mean, I want her, but she doesn't want anymore. You understand? I want her, ukuthi a-act angene kuzo zonke lezi ikhundla kodwa ngoba mina sengilapho ngithi kusale sekwenza mina. Yes, yena ungijinile ukuthi audition ngathi imawuleni ngizobe ngiyibone mina lena.
waphinda futhi wathi indoda asephumile amathuba ngase ngithi awuthi ngisale sengingena. Okay. Any plans of what you guys do with the children? Because he has beauty, motion and video. You got big projects, so we can not use it. Ya wazi into ebuhlungu ukuthi uyabona uma wahlelela imali engekho uyiphathi. Ibhathi manje angaze ngiyihlelele leyo mali. Nokuthi noma isikhona njengamanje akumbozwe ngehlathini eminyama ngazi ukuthi kodwa into engiyazi ukuthi kumele indlondlobala ukuthi kanjani ngisazobona ngisazohlalisana noma olady. Yeah. Ngibamba kanjani. And one of the people quite curious why haven't started press. When it was got there, they said I started thinking, Mother Itata, was the kanjani what it was proper. Oqala nje ngifike ibrief. Yabo? Mina bengithi le mali izotomula umuntu ngamunye yabo. Ukuthi izotomula kuwe umhlaba ukuthi wena uyawina. Bazotomula ku2 million wakho yabo. Manje bengithi ngoba mina ngizela isambe ebhola angizange ngizodlala la. Uma ngizomona ekhaya no-Ashley ngizombona mangiphuma. Ngeke ngithenge imessage ngo50k. Uyabo? Kodwa nawo wonke umuntu oyithathile leyo message ubefuna ngithi asifani singabantu. Uma ufuna imotivation noma nje ukuhlala nabazali kuyakhuthaza nawe uma ubona umzali wakhe ingane yami ngiyakuthanda kuya kanjalo indawo uyabo. So kwakuyinto mina kwakubuhlungu ukuzwa ukuthi uyabona manje ithi seyasebenza kodwa uyithatha ngemessage kodwa hayi okunye nje angangena nkinga nayo.